uhlungu ukubulawa yinto ebefana ngabi iyakwakha futhi iyakuphilisa kuney'dumbi ey'ningi ezihambayo kodwa zifile abantu baningi bayahamba bafile ubona nge-athitude yakhe nje ukuthi wafa kudala ubona gendlela ane-enga ngayo ukuthi wafa kudala yonke into uma ngabe ekhulunywa naye ucabanga ukuthi yena uyalinyaza ucabae ukuthi abantu bayamvukela kanti walinyazwauthando ufile kodwa uyaphila uthando le nto efana ngabe yabajabulisa abantu ibabulele kakhulu abanye baze babe nedepression ngenxa yothando wenza idesision ewrong yokuthanda umuntu ongakuthandi uzeudicayide amadecisions apermanent over idecision etemporaly owayithatha ngokuthanda umuntu owrong heyi le nto eyokungazazi ukuthi who are wrong. you are not knowing your identity iyona ekwenza ukuthi ube-vulnerable abantu bakwazi ukukuyuza kalula kuyosiza to rediscover who are you rediscover your pepo zihlala phansi nawe zithande wena before uzeuthanda omunye umuntu